Sanibonani la u-One Show Phakama, mbingelelo sifundo. Si-One Show Phakama sithanda ukuthi halala kwesibatshazo uNtshatha wale kwaNongoma. Emva kokuthi egixabezwe mahhala ngabakwaMaster ePort Shepstone, lapho khona bemnika le monto ukuthi eveze kubantu nakubalandeli bakhe ukuthi bakhona abakaMaster. Uma uyithandile le monto, bakhona iy'monto abayidayisayo zakaMaster, ukuthi ungeza laphana ePort Shepstone uzothenga eyakho. Ugixabezwe-ke inkampani yaka-Halfway, lapho khona bemnika imoto yakaMaster. Ubonge kakhulu-ke ukuthola nje leli thuba lokunikwa imoto yamahhala iMaster. Wasenxenxa-ke uNtshatha ukuthi wonke othanda le monto noma ofisa ukuthenga imoto angaya laphana ka-Halfway ePort Shepstone ezothola uhlobo lwakwaMaster nezinye iy'nhlobo. Sacela nje ukuthi ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section, ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.